Siyabingelela kubantwana bemimoya, siyabingelela ngokuzithoba. Lezi ziphiwo esaphiwa zona ziyaye zibe umthwalo onzima wena wabona idwala libekwe phezu kwamahlombe. Lapho khona uthi uyaphambili phinde uhlehlela emumva amagxathu amabili. Njalo uma uthi uyaphambili kuba khona into ezokubuyisela emumva. Le nto iyafuna ukuthi uyifundise ukudlulisa izinto, ngoba imicabango yokubuyela ey'ntweni esesidlule kuzona iyona eyenza ukuthi ibambe i-progress yomuntu wemimoya. Ngithe uma ngilala ngaphupha izulu lilihle limhlophe likhanya, okusho kona ukuthi kukhulu kuhle futhi okuzayo. Kwase kufika lo mbono wokuthi ake ngikhulume nani ngale nto. Umuntu wakamoya akafunde ukuthulisa ingqondo. Uyabona, uma ukwazi ukuziba imicabango, kunento eyokudonsa enkulu eyenzakalayo. Le nto inamandla idlula yonke imithi ongayicabanga. Le ndlela inamandla, le ndlela yokuziba imicabango. Free your mind. I-practice le nto ngoba ayikho lula. Kodwa kuloyo okwazile ukuyibamba, hhayi lowo muntu usuke ezoba namandla ngoba ukudonsa kwakhe, i-connection asuke nayo ney'dalwa zakhe nomoya-ke nje, ngoba ngaphandle kwey'dalwa zethu ezingamathongo, amadlozi ney'thunywa, kunezinye iy'dalwa ezihlala ezindaweni eziphezulu eziyaye zithi uma zihleli phansi zizama ukuxhumana nabantwana basemhlabeni abasenkingeni, khona bezokwazi ukudlulisa imiyalezo ukuthi hhayi bo, lisakhona ithemba, wena umkhulu kabi kunale nto uyicabanga ukuthi uyona. Bantwana bamoya, ake sifunde ukuthiba imicabango. Imicabango iyaphazamisa, i-overthinking iyagulisa iyodwa, iyawugulisa umzimba i-overthinking. Iphinde igulise nomoya futhi, iyawuphazamisa umoya ngoba awukwazi ukuxhumana kahle ney'dalwa ngenxa yayo ngoba isuke ila. Ngithi-ke kuloyo onezindlebe ozothola lo myalezo bese sishayela isikhathi ukuthi uyizwe futhi le nto, noma ukhunjuziswe ukuthi hhayi bo, awukuyeke ukucabanga kanje, awukuyeke ukucabanga uze kweqe. Izinto ziyenzeka ziphinde zidlule, kepha uma ungadluli entweni iyakugana leyo nto leyo, iyakugana ikulandele igcine isiyithunzi eliyimbi kuwena. Bantwana bomoya, stop overthinking.